Ingabe ukuphuza ubisi lwenkomo kungabangela ukuthomba ngaphandle? Lokhu kuyinkolelo evamile ebona, futhi abazali abaningi bagwema ubisi lwezinkomo ngoba bacabanga ukuthi izingane zabo zingaba nokuvuthwa kwangaphambi kwesikhathi. Ngakho-ke okushiwo ubufakazi, abukho ubufakazi obubambekayo bokufakazela noma ukuphikisa ukuthi ubisi lwenkomo lungabangela ukuthomba ngaphambi kwesikhathi ezinganeni. Ngakho-ke yini okufanele niyenze njengabazali? Ngakho-ke uma ningafuni ngempela ukunikeza ubisi lwezinkomo, kuzofanele ninikeze ezinye izindlela ezihlukile ukuze izingane zenu zithole i-calcium eyanele ekudleni kwazo. Izindlela ezihlukile eningakhetha kuzo kungaba ubisi lwe-organic, noma ningasebenzisa ubisi olungenamafutha lapho inani lamahomone kubisi lwezinkomo lincane, noma ningaphendukela emikhiqizweni yobisi olwenziwe ngezinto ezitshalwe. Ngakho-ke lezi izindlela ezintathu ezihlukile. Ngakho-ke uma usebenzisa imikhiqizo yobisi olwenziwe ngezinto ezitshalwe, kufanele ukhethe ubisi oluqinisiwe ukuze izingane zithole inani elanele le-calcium. Kungani sikhathazeka uma ugwema ubisi lwezinkomo ezinganeni? Ngoba lunikeza i-calcium eningi ezinganeni ezikhulayo. Izingane ezikhulayo zidinga okungenani ama-500 e-calcium ngosuku. Ngakho-ke uma ugwema ubisi lwenkomo, futhi ungaziniki lezi zindlela ezihlukile, khona-ke impilo yamathambo yezingane zakho ingase ithinteke.